Sanibonani guys, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. Ngicela subscribe ke manga baka subscribe, please do so. Like video, share video ekanti ke nokuwabuka ama ads. Now sikhuluma ke ngothando nesithembu ngoba lubuyile uthando nesithembu you guys. So yazi ke nyawenza ama reviews lapha nalapha when it comes to ke uthando nesithembu. Ngesikhulume ngezinto esizibona zenzeka. So yeah man, ngizothanda ukukhuluma ke ngomama yeni on this particular video. Ngicela wabuke wonke ama videos engiwa-uploada lana you guys. Bese if ngizo-reviewa nge-English ngizowalahlela on the particular channel, ngizofaka ilink yakhona here on the comment section. Ithi Philile I think I did say Philile's reviews, like it was that my Phile in political matters. So ngingathanda ukungayithandisisi indaba ye-politics nangidlela izinto ezenzeka ngakhona nangendlela nje kugcwele nje ukuganga nayo yonke into, especially nowadays ngakhuluma ngalabo bantu abaku-politics. Ngingabona nje ukuthi guys mina I love my peace, right? It was Phile in political matters, now it is Philile's reviews. So okay, it says Philile in reality reviews, right? Philile's reality reviews. Ngicabanga ukuthi ngibhale kanjalo leyo channel. So ngizoyifaka ilink yakhona on the comment section. Ngicela uye kodwa uzothola ama reviews wami in English, okay? So guys, ngithanda ukukhuluma ngodaba lukaMayeni noMseleku ngoba hayi yashisa idaba ka Mama Mayeni nobaba uMseleku you guys. Yeah man, siyakhumbula on the last season kwakungekuhle between ubaba uMseleku noMama Mayeni. Kwaba khona isikhathi la aphuma khona ekhaya eMzumbe ngempela wayohlala oshabeni into ekanjalo guys. I think waphinde wabuya ke kukhona nje ukungaboni ngasodini. Siyazi ukuthi when it comes amakhosikazi akamathathu, uMama Mayeni, uMama Khumalo noMama Mangwabi, isizini yaphela nje bengathi abahambisane nobaba uMseleku. Why right nje noMama Cele noMakhwela wakhe, because the other three babevele bengavumelani nayo yonke le ndaba ka number 5, okay? uMakhumalo sasicabanga ukuthi mhlawumbe, but ngingabona nje nami uMakhumalo sengumuntu nje ongahambisani nendaba ka number 5. I was like okay. You know what I mean? So yeah, phela season you guys leyana yadlula ku season 8 kungakuhle neze. I think uMama Mayeni ke wabuyele emzini wakhe kwakuhle kanje you guys. So I think ke kodwa ikhona into yokuthi bahlela amakhosikazi kodwa ya banokungaboni ngasolinye nomyeni wabo. Simzwile uMangwabi mayikhuluma nje ukuthi angeke sahamba, yebo wahlaliswa phansi ngabazali but akakwazi ukushiya umendo in. So yeah man, akasezi ukuhamba futhi ufuna ukuprove ipoint when it comes to ukhona ubaba I think emndenini wakaMseleku wayekhuluma ukuthi abahambe wathi bengifuna ukuprove ipoint lapha, you know what I mean? So yeah, so Mama Mangwabi, she's here to stay. uMakhumalo naye simzwile ekhuluma nje ukuthi hayi ukuhamba ke yena yokushiya umendo, akazukushiya umendo bandla, uzozihlalela imendweni, but they still don't see eye to eye nobaba uMseleku. So yeah man, uMama Mayeni hayi baye bamcasula ngempela. I was watching, I even uploaded a video on TikTok when I was reacting to that particular clip where she says it's like bebe lapha kuma diary sessions, okay? Shoot lapha kuma diary sessions bangena nga1 ngiyacabanga ukuthi omunye nomunye nesikhathi sakhe ukuthi kungena lo nkosikazi nobaba obviously ubaba uMseleku is gonna have to be there the whole day. Mangabe enzi diary session noma Macele, diary session noma Mayeni, diary session noma Makhumalo, diary session noma Mangwabe, diary session noma Khwela, bonke mhlamba amakhosikazi afika nje enze esakhe isikhathi ahambe, kufika omunye unkosikazi esakhe isikhathi ahambe. So lo umyeni yena, which means yena wenza phela nawo wonke amakhosikazi, that means for him nje isikhathi eside kakhulu. So ngesikhathi sekungena uMama Mayeni, he was really tired. Uyowakhuluma nje ngokuthi uyozela, right? Umethi uyozela nje hayi cha, uMama Mayeni wathi not now buti, awuzukuzela manje ngoba what are you talking about? Nakhona nje ukuthi nifaka uMakhwela before me. I think there kuye kwangena uMakhwela before uMama Mayeni. Singazi amanye amakhosikazi ukuthi ngoba uMakhwela uye wangena before muphi na muphi unkosikazi, kodwa kuyacaca ukuthi uMakhwela ungene before uMayeni. It was diary sessions time, okay? So uthi uMama Mayeni ngithema ngingena ngiphambana no Samke, okay? uMakhwela uSamke uthi vuke emaqandeni baba, vuke emaqandeni nje ngiphambana no Samke, and uSamke number 5. I was supposed to be first and she is last ngoba number 5. Vuka nje emaqandeni awuzukuntshela ukuthi uyozela wena, you know. So isikhathi sami manje usuyazela ngoba kade kuyibo bonke nje be right.
sekuyisikhathi sami usuthi wena uyozela wathi vesane uvuke nje uthi vetane uvuke nje ube fresh wenza ngathi nje it's your first session ngasho ngathi hayi ziyabuya yabona icomes umama yeni guys ayi ngeke akambona ubaba uMsamsele kuvela amtshele the way ikhona leya I remember last season wathi ungangibhedele mina ungazongihlanyela ungazombhedela you know what I mean, like she just doesn't take nonsense. The way she said vetane ube fresh ke baba vetane ube fresh nje kube sengathi it's your first session mphambana nomakhwela ungena before me but number 5 nonsense leni yenzile. She was like nonsense leni yenzile. I was like hamba mayeni Shibaza. Can you imagine? Like uMseleku guys, he ran out of words. Like umayena akadlali you guys. Nakhona kanti kuma diary sessions wabo why kungaqala unkosikazi oqala kuze wesibili kuze wesithathu uma kukhwela abe sekugcineni ngoba number 5 bakwenza kanjani ukuthi babaxove kungenele kuyongena lo kuya ngokuthi ufike esikhathi bani unkosikazi mhlawumbe kodwa ithe kudala sihleli la shuthi kudala behleli phela kungena umakhwela wayokwenza ke i-session yakhe kodwa ebekhona amakhosikazi amadala kusokungena kanjani uzwakala ngathi uthi bamnikezela like i-special treatment ukuthi kungene yena kuqala kube kukhona omama abadala kunaye uthi le nonsense eniyenzile umakhwela she is number 5 okay so kudala sifikile sihleli la mphambana nosami ke vetane uvuke nje yenza iba fresh yenza ngathi nje khona uqala awuzukuzela manje ngoba sekukhona mina that was my you guys ebekunyawulwa ke phansi endodeni akunzima lapha nakamsele ku you guys. I'm like what? Remember last time you guys, remember umayeni last time ukuthi wayenjani kubaba uMsamsele kwethu ngimfuna umusozelayo mina indoda ekhathela ngiyifuni njengoba manje usuhamba nje yolanda number 5 intombazana encane suzothi subuya la kimkhathela ngimfuna umuso ekhathele ngifune fresh ngoba ngikuthumanga mina ukuthi uyolanda number 5 this time around she's like listen ngiphambana nosamke uyangena before me ushuthi uyaphuma nje ushuthi ungene before me mnikeza special treatment yena number 5 iba fresh ke baba iba fresh ke phaphama ke manje vuka emaqandeni. She was like hi guys umayeli sheba she's a no nonsense take you know what urabisha ka uthathi you guys and akanana uthi le nonsense eniyenzile which means usho phela baba uMsamsele kune production team and whatever uthi le nonsense eniyenzile nje uyilungise ngicabanga ukuthi abavele bathi first wife, second wife, third wife, fourth wife, fifth wife makhwela abasegcinene number 5 at the end of the day so ukuthi bamfake uqala kwamanye amakhosikazi amadala abazukuyithanda leyo nto izofilisha vele sengathi she's getting a special treatment. So yeah you guys, I was like what? Hi guys umama yeni no ngibonile abantu on the comments bethi uhlushwa isikhwele ongimamona isikhwele. I think she's a no nonsense taker you guys. Kungabe ukuthi unesikhwele yebo ngiyavuma but ngicabanga ukuthi akawuthathi nje urabishi lo yamama akanasikhathi somuntu indoda umfazi ubani uyabona ke nomacele futhi ukuthi ngathi nje ziyabuya between the two wives kusana leyo nto yokuthi ubani wawumela abe umamkhulu into ekanjalo uthi umacele umayeni unalento yokuthi abone ngathi ke mina ngamthathela mhlambi injawo yokuba first wife in yo guys kuningi nje kule ndawo so uyabona nje mama yeni ukuthi nonsense nje guys akavumelane nayo angazi you guys. What did you think about that clip ethi vetane ube fresh bese ngathi hi guys like no ways uthanda noSthembu lomnandi you guys ngiyathanda ukureview just ukuthi isikhathi sometimes siyangishaya because of my 9 to 5 isikhathi ngithole esincane kakhulu but I try by all means to upload. Ngicela ke ningisupport, subscribe, like, share video, ufake notification bell yakho on ke bese siyabonana ku video elandelayo. Bye.